5,000 envelope. Ingome Road. Lady Bishop Emgo.
Ankoka mathonsi 5,830. Iwa mathonsi. Emzini waseGalilee 1657 Ingome Road. Lady Bishop Emngcobo. Inqaba yasekhova emva kweGalile inqaba emva kweGalile kuzoba inqaba yonke emva kwenqaba kuzoba isibusiso emva kwesibusiso kuzoba inyanda emva kwenyanda kuzoba ukuphila emva kokuphila sazohleka 6,210 rand, 6,210 rand. $6,210 rand. $6,600. $6,600. Sicela umkhonza umongameli umkhonza usenqabeni asondele ngapha ngaphambili ubaba uShando. $7,070 rand. $7,070 rand.
inqaba yonke. 7,270. 7,270. 7,270. £7,510. 7,510 rand. Kalile labezizwe. Nishiye phela ingoma zanamhlanje. Ya, na kuyabonakala njemile. Dabukela inqaba. Dabukela indlunkulu. Bathi basabheka izisha Nkosi yami, hayi abasondele izitsha bazoyibona emva kokunikela. $7,660. $7,660. Press Sibande. Press Sibande.
7,600. 7,710 rand. 7,710 rand. Soyiqedela kahle namhlanje ntambama. Siyabonga kakhulu umzi waseGalile. Nansi imvilophi yasemzini omkhulu 6,000. Bengishilo Galile le ka 7,000.